Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ucela Usizo umzali okhathazekile oyingane zakhe Ezilalana Zodwa Ngokocansi zibe zizalwa abazali ababodwa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakantwande Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Ucela Usizo umzali okhathazekile ongathandanga ukudalulwa igama nesibongo kanye nendawo ahlala kuyo ngokuvikela isithunzi sakhe. Okuzobabaza imikhuba angakaza ayibone ingane zakhe zombili Ezilalana Ngokocansi. Enye yezingane zakhe naye engathandanga ukudalulwa ebhalele ekhasini lakasolwazi wezocansi kanye nezothando Magumede lapha ekhasini lika Facebook. Ithe Magumede, ngicela usisize kunomkhubo owenzeka la ekhaya esingawuboni kahle. Udadewethu, udadewethu kanye nobhuti wami balalana bodwa ngokocansi. Lo mkhuba saqale sawuzwa njengembudane esuzwa ngamahlebezi sagcina sasitholela. Udadewethu ugcine exoshwe ekhaya kanye nomfowethu emva kokuba kubambe umhlangano ngampela bazivumela ukuba bayathandana. Kubithiwa ke bagcine bephuma beyogibhida kwenye yezindawo. Namanje ke kuthiwa bathandana into eyisimanga futhi ke balalana ngokocansi. Kuthiwa sizamile ukubakhuza ngalomkhuba kodwa bayala bayaphetha bathi bona angeke behlukane futhi ke bayathandana. Manje umama Nkosi yami siyamgulisa lento. Ngicela ukubuza ukuthi ilungiswa kanjani into enje. Kubhala omunye wodadewabo labantu abagila imkhuba belalana bodwa. Ube esephendula usolwazi wezothando kanye nezocansi uMagumede wathi nibhekene nenkulu inkinga ngempela lapha ekhaya udadewethu. Kunzima ke njengoba abantu akulula ukubakhuza uma benza lo mhlola ngoba kuyinto ke eyinkinga futhi engakhuzeki. Kunzima ukuhlukanisa abantu abathandanayo kakhulukazi uma beyizihlobo. Ngicabanga ukuthi kunzima kakhulu kumama obazalayo. Akekho umzali olindele lelichilo. Engakusho nje ukuthi bayeke ngoba ayikho into enizobenza yona. Kodwa ke ezinye izinkinga azibi nesixazululo. Bayeke umvundle wona yobanqanda phambili ngoba lento iyichilisa into azivuma ukuba abantu bandawonye balalane bodwa. Bethu abantu babe nezimvo ezahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Nami ngizofisa ke ukuzwa ukuphala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.